Yebo, abasubathi abangaka bayaphi manje? Abantu abangaka basagijima bashonaphi? Oh, I think bekuyimarathon suke ekuseni. Suke ekuseni usagijima. Angeke. Yini ngichitha imali? Senani. Good, angazini manje. Mina ngalesikhathi sona afternoon noma I guess a full day. Good, whatever that we call it. Come back again. I come back again. Ish. Azin. Ngihamba. But manje. Ngiba nginjini nje. Yep, ikhontela ngingenzile. I have a pinned post, I pinned it about a few minutes ago. It's a festival yasemzimkhulu on the 29th of November. Angazi ukuthi ngicela kuleyo post noma ngingayireposta ngifake izitori zenu ngicommente but nje ngizokwenza ezinawo semandleni ukuthi ayibone into. Because I think of the promotional content and like bengisacabanga ukuthi if kuthiwa ngifuna ukuswitcha or ngishintshe i-content yami kushuthi angeke ngize nginingi nasimini because ngizobe ngenzani ungathiwa ngenza amavidiyo ngizobe angazi, I don't think ngizobe ngikhona abantu bafethu. I don't think ngizobe ngikhona mina, but bazobe bekhona phela laba basemapostini ukuthi ayibone. But nje mina ngenzela bona ukuthi ngingirekhonjela ngilayikhele leyo post ngireposte or ngicommente nizobona nje nami ukuthi ngiyenzani njengoba ngisho ukuthi it's promotional content, so ngizoba senkingeni lento engifuna ukuyenza lana mina. I don't
Because my hair is a mess. My hair is a fucking mess. Imesi ikhanda lami ngathi inhleliyo yami khona manje. Lento eniyibona lana ekhanda symbolize impilo. I look like my problems. Nje okwamanje. Then after the exams, maybe, just maybe, I'm gonna look like myself again. Hi. There's a lot of balance, guys, in season. Because this is a kind of bear with me. Bear with me. I am studying. I am a student. Currently in the student society. I'm doing my second year society. I want to just when it comes to styling my hair, clears with some color. Because now, what am I supposed to do? Guys, I hope my video when I'm seeing can please you like my pin post, like TikTok, and it's also on my Instagram story and on my WhatsApp status, on my Facebook story. Yes, I do have Facebook, but I'm not using it as much because when I'm a fake account, I'm in the pants. Abanye bathi bayini ba-introduce zo amahle yini abanye banosimilo bathi khona umuntu osimilo lapha ku-Facebook uthi uyini but asikho lapho. Le nto isiyajwayeleka mfethu, like angisanandaba. Guys, my hair is such a mess. Angazi ngibona ikhanda lomuntu elimisi kanje. Ngiqala ngani? Angina-eligible into eyenzeka ekhanda lami khona manje akukho nje uqamba mama. Inkinga yami ngifuna ukwenza i-high bun. That's my problem. Ngifuna ukwenza ibhani. Okay. Manje iyangihlula namhlanje mina ngazi ukuthi yini engenza yonke lento. I don't see.
am famous. Okay. If I'm famous, phela thina singisiza ngayo. Angekho ngisho ngale sigameko sokuhlala. Okay. So, ngoba sengibona ukuthi kuzokwenzakalani. Njengoba ngishilo futhi the back's not my problem. Umuntu obona into engemuva inkinga yakhe leyo. Angihlangani nayo. Ngenze njani? Ngifuna ukwenza ama-edges manje. Bese ngiqhubeka ngesitayi. Kubhizi, kumele speed ngidlala. Ngifuna ukwenza amaviki mhlawumbe noma awu-2. No, angeke zibe u-2. Ngiyazazi ngisanda kangaka kushuthi mhlawumbe amavidiyo azoba u-4 for the day. Ngizophosta angazi mina kodwa. Ngisazongani-edit ngathi ngiyathanda. Ngithi-ke ngingayitholi i-sound right engifuna ukuyisebenzisa. Ngiyafisa ukwenzela amavidiyo ngezwe, especially laba acela but ngivele ngingazi mina ukuthi ngizokwenzani, ngizokwenzenjani because ngisuke ngibaningi. Ngine-beef nalama edges asecaleni. You better come up nice. It's not bad. It's not bad at all. Kwenziwa ngivilaphi ngoba ngiyakwazi ukwenza imfihlo kwami edges. Kube ngiyatayela la ngifaka no-heart manje nje anginaso lesi isikhathi sokutayela. You make edges look so easy and they're not. Trust me, they're not. Nami nokungixaka kusanokwenzeka ukuthi ngiwenze mhlawumbe ngibone kahle ukuthi for example leli inkinga bese ngizobona ukulungisa. Anokungixaka mfethu ngibone ukuthi yenzeni. Wathi ngiwasule ngiphinde ngiqale phansi. Wathi hawu ngiphinde ngiqale phansi futhi. Suke sekukubi ngempela-ke la. Mina kuhlezi ku-right ka-right kuhlezi ku-right. Ayi ka-left angazi ngokwenzakalani ka-left. Cha ka-left angazi shame and it's none of my business. It is none of my business. So yabona ukuthi maningi kanjani futhi manje kodwa yena ngizongilike live. Okay, mangafuni like live ngicela like i-post engiyiphinile kwi-profile yami. Kusami. Hawu. Yini? Biggest miser. Yeah, I take the cup ngiyadlala. Sorry. Ihlo lami libuhlungu. No, alikho buhlungu actually. Belingene something. Ngazama ukuyikhipha manje. Oh, i-gel, charm shadow. This is what I'm using for my edges and my eyebrow.
Kanti ngiyabonga ukuthi niyangincoma ukuthi nje ngiyakwazi ukuniphendula nonke ngoba nangimuva ngikhuluma nangakhulu amanye ama-comments avele angishiye nje. Oh, yeah. Cela ungitshela uma usuqedile ngikwazi lo ngibambe kanje mina. Ayikho into engidla ngesikhathi njengokwenza amashiya. Yes, yes. Ya, sona siyabamba shema ngifuna uqamba amanga. Siyabamba, siyawenza nje umsebenzi. Ngisabala. Asiqothulani nhlobo futhi. Sitholakala ePretoria North Styling Jail, guys. Asikho ndawo, angeke sibone ndawo. Ngamashiya awafani. Ngiyona inkinga yami kodwa futhi leyo. Ayikho phela into engizoyenza. Oh, qedile. Inyama zami ziyabanda shema, zami beze ziyabanda. Konje ngaqeda ukustayila ekhanda. And already ngisisininkinga, but it's fine. The back is not my back. The back is not my problem. Ngikustayilile ekhanda in front ukuzowenzakalani at the back eye. Then ngifunda ukukhohlisa emhlangeni. Ngathi uzoba inkinga yawena la. Lutho angaze ngasebenza esaluni. Ngabe ngenzani Nkosi yami esaluni? I am not changing anything. Angishintshi lutho guys. Kusumdlalo wengane phela uFosikhanda. Yes, yes. Nakhona iy'tayela engizenzayo ngifuna senze sure ukuthi akubonakali ukuthi ugugile kangako. Ngoba ngiqhuma ngigugile nje ngifuna uqamba amanga.
Ngifunani? Angazi. Oh. Nalento engifuna ukuzibala yikho la. Yikho ngakubona ezifunayo.